hayi ngizokuphika nje ngokuphikisise futhi akukaze lokhu kweqhude iBhayibheli ikhandlela kube ingxenye yesintu akusoze futhi uma ngikhumbula kahle nje mhlambe bangakubeka bona ngokwesikolwa isikholwa ke asikaze futhi sibe isintu ngoba yinto eyakheka nje ngezizathu ezithile kakhulukazi lokhu kweBhayibheli kanye nenkolo lesikholelwa kuyona kakhulu nesiyithanda kakhulu kodwa nje ukubaphikisa ngibaphikisa impela akukaze kube isintu leso msakazi nabo bayazi njengoba belapha okungenani bangaqhakamisa ukuthi isikholwa leso hayi isintu ngiyabonga uMagwaza lwemndasi. Usho kanjalo ke ubaba uMagwaza ekhona eMlazi sabonga kakhulu ke ukuphawula kwakho khumbule emlaleli ukhona lapho ngasekhaya ukuthi ukuphawula kwakho kubalulekile ngendlela emangalisayo nanokuthi ke eNingizimu Afrika nakulona kohlelo umuntu nomuntu unelungelo lokubeka ke umbono wonke umbono ozobubekiwe ke siuhlonipha ngendlela ke efanayo babunxele uyangena ubaba Magwaza uyayibeka indaba ngiyayizwa indaba kaBaba Magwaza. Ubaba uMagwaza uhamba kulo layini lo wokuhlukanisa inkolo yethu yobuAfrika noNkulunkulu iyahambisana. Okay. So iposition ena ayiphendula kuyona uyiphendula ngobe didiswa ubukholwa lobo bafika nabasentshonalanga. Yes. Ingako edideka manje ethi akuhlangani nesintu. Okay. Ukukholwa nesintu kuyahlangana. Ukukholwa nesintu kuyahlangana. Into eyodwa ehlangene nje. uNkulunkulu nabantu kuyahlangana ngoba abantu badalwe uNkulunkulu.